Amalungu ANC ekomiti lengamele ukusebenza kwansuku zonke abehambele ezifundeni zonke kwaZulu-Natal. Ngaphandle nje kwenkinga yokucisha kogesi okugqame kakhulu embikeni wawo inkinga yamanzi kuzona zonke izifunda eziyishumi esifundazweni. The underlying causes of the water challenges range from inadequate bulk water supply provision, high volumes of water losses due to poorly maintained aging water supply infrastructure. Lo mhlangano uvumelene ngokuthi asikho isidingo sokuchamazela ngekusasa lesigungu sobuholi besifundazwe kwaZulu-Natal njengoba bese kusabalele nezinsolo zokuthi ngenzeka ukuthi buhlakazwe ubuholi besifundazwe. KZN need to be more united, and we believe that with the leadership we've got in the province, they are capable of intensifying that work. We don't need an ANC that is riddled with divisions to a point where members, every time NWC visit, think about disbanding structures. We are not saying structure cannot be disbanded, but disbandment of a structure is a last resort. Odabeni oluphathelene nobuholi bendlunkulu kaZulu, iANC kuzolonke iyalele ubuholi besifundazwe ukuthi mngenelele ngokusheshsha kutholakala isisombululo. The kingdom was politicized, and we have worked and supported the Zulu kingdom to also ensure that financially it is self-sustainable and it is respected. iANC income ungqongqoshe wezobudlelwane namazwe omhlaba uDokotela Naledi Pandor ngendlela asingathe ngayo udaba lwenkulumo yenxusa laseMelika eNingizimu Afrika elidalule izinsolo zokuthela kuleli lihlinzeka ngezikhali zempi izwe laseRussia empini yayo eqhubeka eUkraine.